Uyabona-ke ungabona iy'nhlamlenze ezenza nje isuke isigxoba impela awubheke but-ke asikho-ke lapho ngila. Umkhuzane kunomsebenzi omuhle impela awenzela uMroza but-ke thina-ke ngoba sijwayele ukunaka izinto ezi-negative siyangakunaka. Cha, asike simncome ngoba nengoma isishaya imiliyoni, uyabona. Kukhona ividiyo ayenza lapha uKhuzani ephromotha khona ingoma yaMroza Fakude. Uma kuwukuthi nineqiniso nizayikhumbula, kodwa angeke nginivezele nansi. UMroza Van Dam lo bafowethu ngicela ningiseke kwi-EP yami engiyikhiphile eshisa ikhotha ngempela. Abantu bakhomba ukuyithanda ngempela bafowethu, ngiyacela ingane zakwethu ningangikhohlwa, nami ngiyibhola leli leli. Ngiyacela ngempela ngiqhamuka phansi lemkhuze ngempela ngoba intoni ebiza insizwa bamaphoyisa umhlathekana yena. Ngokomthetho-ke lokhu ngesilungu sikubiza i-free promo. Umnike nje i-promotion mahhala ha. Sizokhumbula-ke hlampe abanye babuye bakhohlwe. UKhuzani besethathe isinqumo sokuthi ngeke sapromotha amaciko ngenxa zokuthi wenza kahle, bayamgxeka bathi unomona, unomhobholo, wara. Kodwa-ke sibonge uma wukuthi inhliziyo wabuye wayithambisa njengoba nakhu sibona epromotha uMroza. Bafowethu ngicela ni-subscribe.